You can do it. Pew. Pew. Lalela ngazi ukuthi kuphi ungekho lapha because manje sengiphethe wele. Because hello njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Sikwazi kakhulu ku-TV igama nesibongo kwabahlala ngaphansi komgodi abangakwazi. Igama lami nguThandiwe wakandenza, iwele laThandeka obviously. So kuningi angifuni ukuchaza kakhulu, ngicela ukuba lapha. Ubani uThandeka, ubani makunje? Mina sanibonani. Happy birthday Ncami. Yebo, sisebirthday kaNcami ngicela ukubuza ukuthi yini enibeka la kwi-birthday kaNcami namhlanje nokuthi nifuna ukuthini kuNcami. Sizosupport uNcami, sifuna ukuthi abe ne-birthday yakhe angasoze ayikhohle empilweni yakhe. Lento uNkulunkulu amenzele yona neyenziwa abantu inkulu kakhulu siya-appreciate. Nathi sifuna ukuba yingxenye yayo. Suka ngaphakathi enhlizweni lethu siyamthanda singamazi. I-social media inepower yokuthi sibe nama-family members esingawazi of which uNcami namhlanje support uNcami. Ncami! Ufuna ukuthini kuNcami namhlanje sana sami? Nami ngisho yonke lento ayisho uThandeka sithi happy birthday Ncami. Uma wethu yethu sizomsupporta yonke into siyabonga guys ukuthi niphume ngobuningi benu nizosupporta uNcami guys. Asimazi but uyafana nelunga lomndeni sesiyamazi singamazi. Seshawa ukumbona nathi. Guys, abantu abaningi abekho aware ukuthi uNovember is a national, zolisho slowly ngoba khona abakazi, it's National Disability Awareness Month. Sithini emakhaya kulabantu abahlala nabantu abangaphilanga emakhanda, abantu abakhubazekile emzimbeni, abantu abanezinto abangakwazi ukuzenza nalabo esibabiza ngabakuthi bama-slow syndrome ngoba nabo bafola under abantu be-disability. Kukhona abantu abahlala nalabo bantu kodwa babashaya, babahlukumeza, babancisha ukudla, umuntu mekufanele amlandele imithi, akasenamali yokumlandela, abadli nakahle sithini kulabo bantu namhlanje. So guys, banikeni uthando labo bantu, bayibantu bafuna ukujabula, singenzele abantu. Khipha uthando abazenzanga bafowethu. Inyanga yabo sibathande, singabathandeli ukuthi basilethele imali cha. Bayibantu njengathi ungamdabukeli, mtreat njengami nawe. Anyway, i-birthday yami, inyanga yami nami le nyanga ngihlonipha kakhulu. Yabo nje bangithola ukuthi sizalwa kanye noNcami. Ngisala kanjani? No ways. Hlakathani ngizalwa mina. Base uNcami kanjani? Yeah. Asibathandeni bafethu. Singabenzeli umusa, sibathande njengoba uthanda mina nguthandeka kanje. Please guys, please. Uthandeka usekhulume konke guys. Uthandeka uyakhuluma uyangidlula mina. So vela kuthathe konke bengizokusho nami. Asivelele sithi ngaze ngayithanda into enenzile. Thank you. Silindele nako Miss 2 years.